Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zazithembu nonke niyaphila niphile nje saba ukukhulu ukuthi subscribe sicela ucinezele kuzoba uqala nqa uthela ama video mabe so post asiyabonga bafere shoot isibile futhi sibhele ezinye nje esinjebela asikuphuwe nazo ngalesikhathi la khona siphethe khona ngempela double chin lapha ngempela uSwebo Sentambo shinto yenzile ukuthi ngempela uSwebo Sentambo udedele video nje impela la dedele ngawo lapha ngempela mhla 15 kubona uApril la khiphe khona ivideo ukhiphe video ekhuluma khona ngo double chin uBrandwood nabaculi baMaskandi la khona ekhuluma khona ethi yena uBrandwood kahle ethi kahle yena kuMaskandi kahle nje umani uyangena kodwa kahle yena uyiphansi uNtambeka kodwa ke ake sibuke ivideo sibone ngempela uSwebo Sentambo amazwi akhe ade wakhuluma yena impela bethini kule video ekhuluma kuyona etalapha nje impela abaculi baMaskandi noBrandwood babo nayi la icon video awuthi Maskandi ngamane ngangena nje ko angiqualify kahle uyabona intwana yaseSoweto noma eClermont yabo so le bro iqola liqoko uMaskandi indaba yazo nje uBrand abakhulu bame iqukula amasende nje iqukula amasende nje ilanga lishisa awuqoko uBrand ilanga malishisa angazi isakani so kodwa qokani kulungile bafowethu qokani esakhatha noqukula isende ulisende lingenamsebenzi isende lingenzi lutho overtime yesende yabona sele uMaskandi akuyi boy le ngeke bawukhuphe akuyi boy le yabona so into iqolwa yesizwe nalokugqokanga nje into yokuBrandwood leyo mqukula isende leyo mqukula nesende sinabo nathi uzokhetha ingane baqoka nje yabo nje la boniwe la yabo sina mamanyula la so uqukula isende la sojaya Injalo impela ke video la ngempela uSwebo Sentambo ekhuluma khona. Shimo uJaphela ngempela uSwebo Sentambo ngandlela ekhuluma ngala phela inkulumo yakhe iveza sengathi ngempela uyatalapha. Angazi kuyibona kanjani nama ubuka ubona ngathi mhlawumbe katalapha uyayikhulumela nje. Kodwa uJaphela ukhuluma ngoMaskandi nokubamba kwabo impahla enkulu. Futhi ukhuluma ukuthi impela banokuhamba belengise yona nje engenamsebenzi walutho. Kodwa ke akusho uvela khona usho ukucabanga ngenkulumo kaSwebo Sentambo. Usho ukucabanga nje phansi comment section bese kuthi nawe sidibana ngokuzayo.